siyabonga sikhona sina kwintozo FM. Uyazi ke uma sekulolu suku kulosihlanu sisuke sicikoza kwintozo FM sicikoza namaciko. Kunjalo ke ngempela ke namhlanje ngigijimile ngaye eMalmoti endabeni zaseMalmoti ngalanda imbongi yonyazi ngaphinde futhi ngagijima ngaya le endabeni Khomazi baye bathi South Coast ngolimi lokuboleka ngaphinde ngalanda uSipho sethu Ndlovu ngiyanibingelela amaciko kwintozo FM esinawo namhlanje thina siyaphila nina njani hayi nathi siyaphila kakhulu mfowethu hayi cha nami ngiyaphila impela ngiyocela nje ukuthi ke njengamanje sidedele yona imbongi yonyazi kuyiyona ezokwazi ukuthi izithule kubalaleli siyakubingelela mbongi yonyazi kwintozo FM. Yebo sanibona ninjani bafowethu siyaphila kanjani hayi siyaphila nikhuluma naye imbongi yonyazi yaziwa ngoPace ngwaseMelmoti ngokudabuka kodwa ke ngokuzama ukuhlanganisa ngikhona lapha eThekwini shothi wawudabukile wasubuya uyathungeka wathuba seThekwini yebo ngokunjalo nje ngokucikoza kwakho mfowethu kunjalo usiphathele namhlanje hayi namhlanje bengiphethe nje ngizokhipha lapha esivivaneni okukhona mayelana nenkosi yethu enkulu unyazi lwezulu nemisebenzi yale liyenzayo nalapha elingidawule khona ngokuze ngize ngifike kulesi sigaba engikusona so kuzama nokubongela yena ubaba unyazi okay ake size umsebenzi wakho okay hlehlani bafana kudipa izonyazi unyazi lwezulu umhleze yedwa njengendle kaGoge emanxiweni osimbatha ngaphi weintandane umhleze ephiwa njengecala ovunywe isizulu sathi intandane enhle umakhothwa unyazi ulamanisa amanyathelo akhe nawesila thula umhelana ubeke endaweni ezimfihlo umthambo ohlaza ovela makudikizela inyama athi thokola themba mathunza yewukela okwenza kimi emhlabeni nami ngokwenza esolweni bathi imbokodo nesisekelo hayi unyazi nomngcwele bathi landela imhlophe elishaya amaphiko phekwe eqhugwana kwafinyela impaka yomthakathi umhlwanyelwe ibusiso kunyakaze namathambo kadalala ethi yilo lelizwe lisikhiphe esigodini sosizi uma ifunda ivaliwe oqale umqalo wendlela ukuthi makusa kuphuma inkosi ilanga sikothe ekusitheleni kwalo kuvela inkosi inyanga yezulu ebusisiwe imvula ngoba ekupheleni kwayo kuvela uthingo lwamakhosazana bathi itetemuka bombela uyisiqu sesihlanu mehla waphathelani ngoba ukwazi sakubona emhleli umbhadanyo ecothoze emafini unikelise beka isandla emlonyeni iqeda hlanzele ngamathanga koya ngakuthi ogalazi naboni inkunzi abayihlinza iphila yaqhubeka yaqaba kwelithandayo ubabe sikhumba sayo sehlula abashuki oyinsime lengeleweni evunde zonke izithelo ohlala phansi kwesibhubhu bewuhlabe bewulawule bethi nangu uThixo ngenayo indawo yokulala umthetheleli wezone mfowethu ngicabanga ukuthi kwanele noma ngiqhubeke ngitomuno ngoba phela izenkosi yamaNazaretha ayipheli Qhubeka ngiqhubeke oliqhuma phansi njengekho libika ukuduma kwezulu ikhaba gule elithele likaMthaniya osiphundu yabona emeqanga ezaseKhenana usikaza umhlangano ngozamcolo akumvula hlalo zinze kuzovela uthingo lwamakhosazana emva kwalo osimaqekelele njengehlahla somdlebe omangobe bambuka bamshalazela bathi usisuselana eziko umaphosi likaMpondi Zambane lenqa kwabobonayo ukuthi unyazi uThixo thona ogwaja wezulu ogijima nelanga nenyanga owehla phezulu njengemvula aqhume phansi njengesiphethu thola ibhube selibubula kunanele imihosha kodilika imimango kaze udunga leso ziba sonyazi nje uzophuzaphi mfowethu Yazi ngayizinto ejulile yazi ngizwa lento le enamanoni kwekuthiwa isizulu sitolikwa kodwa cha ngizwa ukujula amagama owakhiphayo umlalelo ekhaya ngiyazi ukuthi omunye usenokudideka kodwa njengembongi ngifisa mina ungicacisele ukuthi uthini umqondo womsebenzi wakho njengoba ukwazi ukuthi uthaphune inkosi yamaNazaretha kahle kangaka umqondo wami kukuveza obala ukuthi inkosi unyazi lezulu luNkulunkulu ayikho into ehlula ushembe ilokho engifuna ukuveza ngoba ezibongweni khona lapha ngithi uthatha semnyango ambeke emsamo kunjalo wathatha umahlala esportini wamenza imbongo lokho kuveza ngokusobala ukuthi ushembe ungithathe ngumuntu obekade ephuza kakhulu ngumuntu obephila ngotshwala ngidlela idakamizwa kodwa namhlanje wangithatha ngikaze ngiye emarehab ngiyekiswe izinto ezithile nezithile kube khona izinto engiphuzayo kodwa nje ngamafutha aseNazaretha negama likaShembe ngakhona ukuthi yonke lento ngiyeke
so ngiveza nje umqondo ukuthi uShembe akakhethi bala lamuntu. uNkulunkulu ukuphila phezulu kwempilo yakho uchaza kanjalo. Yebo, ngichaza kanjalo. Ngifisa ukwazi mina ukuthi lo msebenzi wakho uqale ngamuphi unyaka? Lo msebenzi wami ngoqale 2023. 2023. Yebo. Igama lakho okuyilona ke olisebenzisayo ebucikweni ngabe ilona lethi imbongi yonyazi noma likhona elinye lehlambo lisebenzisa nje okuumhlangano kanje noma Hayi lona lithi imbongi yonyazi. Nanokuthi bengakafinyeleli ukuthi ngikhona ukuthi ubaba angibongele ngiloko ngimbongele angizwe. Bengisabongela nje einkundleni zokuxhumana ngokuthi mhlambe ekubongeleni kwami nethemba ukuthi kukhona amathuba ayovuleleka. Ngokubonga ukuthi mhlambe ukuthi umuntu uyothi awu le nhlaliso uthi nekhona ake sizame ukuthi senze kanje bengakakhona ukuthi ubaba angizwe ngimbongelele kusho ukuthi imhlangano eminingi angakayihambi. No, ngenxa yesikhathi ngibonga kakhulu umsebenzi wakho muhle kakhulu nangumuntu omusha uyafisa naye ukuthi abhale ngalendlela le ubhala ngayo. Isiphi isiluleko ongamupha sona? Isiluleko engamupha sona ukuthi uma efisa ukubhala ngalendlela engibhala ngayo mina ngeke ngikwenze ngiqaphelisise kakhulu izinto ezenzekayo nezinto ubaba uNyazi azenza. Sengakhulumi ke mayelana nenkolo kuphela ngoba mhlawumbe kunomuntu obongela ngokothando nangakosiza kodwa ufisa ukubhala nje ngami akaqaphelisise abuka izinto ngendlela ezenzeka ngayo ebese yajula hayi nika isikhathi into enayenzayo angaqhamazeli. Mhlawumbe before ngikudedela mina ngifuna ukubheka la ekutheni njengoba uthi ubongela uNyazi kuphela kungabe awuyiboni ngelinye ilanga wenza okunye beside lokho konyazi kuphela ngoba kungenza ukuthi mhlawumbe you are limiting yourself ekutheni udile naloko konyazi kuphela kanti mhlawumbe bakhona abakufunayo umsebenzi wakho but balimithwa ile ukuthi uthi specific for uNyazi. Kungabe ngelinye ilanga uyayibona ungasekho kuNyazi kuphela unabanye abadumile ongase wenza umsebenzi wakho abawuthanda? Hayi ngoba uma usho ubuza kanjalo mfowethu cha ngeke ngibone nami ukuthi sengifisa nami ngidibane nezinye imbongi ezibongela ngokothando nangakosizi kodwa okwamanje bengisho ukuthi ngoba kulomkhakha ngisemusha kakhulu angadibani nabantu asebeqinile ngokubongela ngiqale khona ukuthi ngibongela uNyazi. Yebo ngiyafisa nje kakhulu ukuthi ngidibane nezinye imbongi nami ngicela kokugwansile ukuze izinto zami siye phambili. Amagama akho ku socials la ukhona kuyo yonke indawo ngoba ngi-TikTok nje kakhulu uPCP 350. Facebook awutholakala ku-Facebook. Your number, cell number yakho? Inumber yami ithi 072 072 64 64 74 74 762. 762. Yeah. Asibonga kakhulu ukuthi ube sibe nawe la kusiyacikoza namaciko sikufisela inhlanhla siyafisa ukuthi ngelinye ilanga sikubone usuhamba nabanye abakhulu usuphinda ubuya la kwintokozo FM. Hayi ngiyabonga kakhulu nisale kahle. Siyakubonga.